Ake sibingelele nina bethongo, ke sikhulume ngomuntu wesifazane ombethwa amakhehla. Umuntu wesifazane osuke embethwa amakhehla usuke enenhlanhla enkulu ngoba ikhehla esuke limbethe liba umkhwenyana wakhe, liyamnakekela. Imvamisa basebenza kanzima, kube yibona abantu abasuke bezovusa ikhaya. Usuke egadiwe, isitha sisuke singeke simenze lutho. Banesithunzi, abangeneki kalula kodwa futhi bayathandeka. Badlula ey'ntweni-ke ezinzima kodwa ngeke uze ubabone ngoba bayabekezela. Inkinga iqala uma ngabe kuziwa kwezothando ngoba ikhehla esuke limbethe alifuni umuntu ozodlala ngaye. Kumele uqine ukhakhaye uma uzothandana nomuntu wesifazane ombethwa amakhehla ngoba banolaka futhi bayanakisisa, banothando, bazokunakekela futhi balifihle ihlazo lakho. Kodwa abazwani nomuntu wesilisa oyisoka ngoba uzovezelelele yonke imikhuba yakho. Uma umphethe kabi wakhala, uvelelwa okubi, ulimale okanye kuvaleke iy'nhlanhla zakho. Banokushintshelwa nayizwi, ajike sekhulumise komuntu wesilisa noma enze njengomuntu wesilisa. Uphupha izingwe namabhubesi, abanye bahamba ukushinana ney'nkanyamba. Bayazithanda, bagqoka kahle futhi bayayithanda izinto ezinhle, baney'nhlanhla, ikakhulukazi nje inhlanhla yemali futhi banesandla esiphayo. Kwala kusho ukuthi esey'tshenile ukuthi umuntu ngeke amenzele okuthize kodwa athuke naye semenzela ngoba banenhliziyo enhle. Uma uthandana nomuntu wesifazane ombethwa amakhehla umphethe kahle, nawe inhlanhla zakho ziyavuleka.